Sanibonani. Ninjani niyaphila? Siyaphila thina, sibonge-ke. Angiphinde ngibonge nje konke ngokuthi nibila nisubscribe nishare. Ngicela uma ungaka-subscribe, ungaka-share, ungaka-like wenze kanjalo. Ikakhulukazi ukusubscribe ku-YouTube channel kanjalo nokufollowa la ku-TikTok. Ngiyabonga. Ngicela ukuthi before ngiqale le video ngifake nayi i-post engizokhuluma ngayo. Awuyibheke kancane. Uyayibona? Kuthiwa la kule post kunabantu be-MK noma ama-member e-MK Party akhala ngokuthi u-Advocate Dali Mpofu uyawaluza amacala amaningi lapho amela khona uZuma noma uPresident Zuma. Baphinde bakhala nangokuthi u-Advocate Dali Mpofu uyena onika uZuma ama-advice a-wrong. Yingakho uZuma ehlulwa noma ewina amanye amacala kodwa amaningi awaluze. Mancane awawinayo, maningi awaluzayo. So yonke i-blame kumele iye kuDali Mpofu. Ngizokhuluma ngaloko-ke namhlanje. Bafowethu, ngabona ongaka-understand namanje ukuthi kwenzakalani eSouth Africa between i-judiciary noPresident Zuma. Usenkingeni lowo muntu, yingakho sizothola abantu abaphawula njengalapha. And kukhathaza kakhulu uma kuwukuthi uma ngabe nje kuyiqiniso ukuthi labantu okukhulunywa ngabo la bangama-member e-MK, kusho ukuthi labo bantu labo kusafuna bathi uku-educate-wa kancane noma bake bathi ukufundiswa kancane ukuthi kahle kahle i-judiciary yase-South Africa yini eyicabangayo nguPresident Zuma. I-judiciary yase-South Africa imbheka kanjani uPresident Zuma. Mangikhumbula kahle noma ngeke ngazi i-date. Mangikhumbula kahle uPresident Zuma mangibala nje from 2005 mhlambe kuze kuye lapha kubo angazi nini kodwa nje from eqala nje i-Armsdale case yakhe, Advocate Dali Mpofu bengeyena ummeli kaMsholozi. Bengeyena ummeli kaMsholozi. Kunama case amaningi uMsholozi inkantolo eziye zamchitha kuwo uDali Mpofu engekho, engeyena ummeli kaZuma. Amaningi ama-case. Yebo. And manje ngifuna ukuthi siyibuke lento. Uma ngabe abantu bezothi uDali Mpofu uyena problem endabeni kaZuma, ngifuna ukubenzela just an example yokuthi nike nabona nokuthi u-Advocate Dali Mpofu mayemela abantu abafana nomama uBusisiwe Mkhwebane abewaluza ama-case. Ngena nginothisa lo. Kodwa before mawungalandelela ubheka ama-case uDali Mpofu ayemela khona abantu okuwukuthi le system, le judicial system yase-South Africa, uDali Mpofu ayemela abantu abangenankinga naye laba be-judiciary, wawina lawo ma-case. So into engifuna ukuyisho la ukuthi if njengamanje noma ngasuka omunye ummeli owaziwa ngokuwina ama-case eSouth Africa nodume ngokuwina ama-case, mayengathatha ama-case kababa uJacob Zuma
aqhubeke nawo abe ummeli wakhe, ungakubona ukuthi kungathiwani ngaloyo mmeli. Kungathiwa uyisehluleki, useless, njengoba kushiwo uDalimpofu. uDalimpofu, there is nothing wrong ngoDalimpofu. uDalimpofu is doing his work and usuperb, mangayibeka kanjalo. He's exceptional, he's excellent in doing his job. But the problem is, umele umuntu wrong. Uke wakusho phambilini amahlandla kuma-interviews, even naphambi kwekhomishana, mangaphosiseka Zondo, ubaba u-advocate Moses Khakhane, ukuthi into ayifunda yena eSouth Africa ukuthi eSouth Africa umthetho waseSouth Africa unamehlo. In short, umthetho waseSouth Africa uyabuka ukuthi ubani lo ekufanele sidile naye la enkantolo. So uma kuwukuthi ufika uyabona ukuthi uZuma, sho ukuthi kufanele lo mthetho ushintshwe endleleni osebenza ngayo on a normal daily basis, bese udila noZuma, kwakhiwe umthetho ozodila noZuma ngaleso sikhathi. In short, u-advocate Moses Khakhane uye wakuveza ukuthi uma uzomela abantu abafana nobaba uZuma ungummeli, kufanele ukuthi ukulungele ukuthi kungenzeka negama lakho njengommeli ligcine lidicilelwa phansi, ugcine ubukeka njengommeli ongawazi umsebenzi. Ekubeni uwazi, uye wawina inqwaba yamakhesi. In short, akusinhlamba le ngizoyisho la, kodwa umuntu ofana nobaba uMsholozi singambiza mhlambe uma simbheka ngokwendlela atrithwa ngayo emacourt, singambiza njengomgodi onganukwanja. Okusho ukuthi uma nje icase ingoZuma, inkantolo azifuni nokuzwa, zifuna nje ukuthi zenze i-decision even before zenze leyo decision. So laba abagxeka u-advocate Dalimpofu bakithi, sithi ake bathi ukugowa deep ba-understand. uPresident Zuma has been saying a lot nge-judiciary yase-South Africa, nokuthi kumele kushintshwe indlela esebenza ngayo. Therefore, noma ubani ongamela uPresident Zuma enkantolo angafika experience the same experience advocate Dalimpofu. Advocate Dalimpofu is the best lawyer we have, black lawyer we have eSouth Africa. Uyawenza umsebenzi wakhe futhi uyawazi, kodwa ukuthi umele umuntu ongafunwa kwi-justice system yase-South Africa, yiloko nje. So yiloko nje bengifisa ukusho kule video ukuthi uma kuwukuthi laba bangama-member e-MK ngempela, laba abakhalayo, ngathi basendaweni e-wrong, basendaweni shothi abakama-understand kwayena lo president wabo o-MK Party. Uma uyimember e-MK Party uzo-understand ukuthi ubaba uPresident Zuma usazoluza amakhesi amaningi enkantolo, kodwa kufanele kukukhathaze lokho ngoba umu-understanda ukuthi kungani, ngeke kube nankinga. Ngiyabonga bafethu, ngicela niqhubeke nisubscribe, nishare, comment. Mfoka Mkhonza lo. Thank you so much.